Beninakekela financially. Yes. Isho ukuthi Besibukhe umvelela hotela. amathanga, ungachazi. Isho ukuthi umvelela amathanga. Nibe matasa. Uyamdayisela Kakhulu. basically. Dayisela amadoda ashadile. Ufocus kuyena wezothanda. Ukhona. Uyazi ukuthi wena ubuye kwematasa nolunga. So kahle kahle uyisifebe, uzela ukuzofeba la. Ulungu uye wakutshela ukuthi uno person wakhe. Wangixolela. Wavuma nawe silime efuna ukwenza Benibone isilimo. iring ba uchatile. Wangixolela ke nami ke understand. Understand nomncane kangaka. Ufanini understand madoda Nginika imali nabantu. mos, nginika imali. Manje makunika imali kusho understand. Understand bathini kini? Ukugula ukusaba. Ngiyenzile inhloko ngemali yakhe. Uzothi Ngifuna ukuthi uqhubeke sithando sami. Yezwa. Nansi lokho yakashela hotela yena. Uzongazi, awufisi ungazi. Andazi. Angiyena waseyilalini mina. Uzophindela Uzophindela khona. Ngifuna ukuthi uqhubeke ngizwe ukuthi le ndaba yani iyaqhubeka noma ngiboni. Uzongazi. Uzokwenzani? Uyafuna ngikukhombise ukuthi ngizokwenzani? Angikhombise ngoku. Uyafuna ukukhombisa ukuthi ngizokwenzani? Uyafuna? Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuphi na ubula kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandlezulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba usise ngibhalelile lo ohlela eceleni kwami, kuyacaca kabanzi ukuthi khona lento entsha angayi-understand kahle kahle ngomuntu athandana naye. Kodwa ke kungesikhathi singakanani uzokhona ukuthi I-understand. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? Sanibona sisini. All right. Ngiyaphila nami. Uma lo hleli naye. Uma Mcineka. Mcineka. Baba Mcineka. Onkomo ukwazela ongubeni omdeyiso. Yezazi intokazi. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngibuya le kamaphumulo kodwa ngila eThekwini. Awungitshele imvunulo yenu yeyintombi ngiyazi vele umuntu mayezalwa akekho umuntu uqhamuka nje eseba umama cha. Sonke siqala ebutshitshini kuye ngokuya. Imvunulo yenu yeyintombi njani? Hayi ngokukhula kwami nje sakhula intombi nje yakwabo. Esagcwele nje ayiqoka imvunulo emhlophe. Mhlophe qwa. Lama colors aseqhamukile amaningi nakangaka. Ngokwazi kwami uyabona ithawula lamabhinca? Ukubona ukuthi linamabalabala khona ured, khona uyellow, khona ublue, khona uwhite. Mina ngokwazi kwami angisho okwabantu bonke cha ungangizwa kabi but ngokwazi kwami mina ngangazi ukuthi itshitshi ligqoka imvunulo emhlophe qwa okwenza okusho ukuthi lo muntu akakathintwa usasemhlophe yonke into yakhe imhlophe but manje amatshitshi uyawabona segqoka lamathawula amabhinca into embalabala emagqabhagqabha angazi ukuthi lokho onomehlo babo bakuthatha kanjani so mangase ungisize nje ngokwakho i-opinion yakho uthi abenze njani abantu abasamatshitshi ngiyazi ukuthi ngeke uwedwa ushintshe umhlaba wonke ngiyakwazi lokho but ngokwakho wena ubona ukuthi kuhle baqhubeke no white wodwa umuntu eyitshitshi noma akuye ngesitayela nje nangefashion ukuthi okay ubuhlalo sebuhlukile sebebhinca ngisho amathawula amabhinca amagqabhagqabha ngisho nakumatshitshi usiko nje usiko akho style usika likaze lohamba nestyle yes kusukela endulo so wena ngokwakho kuhle ukuthi itshitshi ifanele libe mhlophe qwa libe mhlophe nje okusho khona ukuthi alimazi umuntu wesilisa yakaza thinta umuntu lenjengoba nje okay mhlambe ngabe ukhule nawe uhamba eintombini noma mhlambe awulitholanga wena lelo thuba lelo abazali bakho bebebona mhlambe kukuhle ukuthi intombazane izigada yona hayi ukuthi fanele uze uyoprove kubantu ukuthi wena usagcwele hayi ake sithi angilitholanga ithuba ngoba uThixo akavumanga oh okay kodwa futhi awuyisoli ngalokho hayi angiyisoli kungikhulisile kwangivula amehlo oh all right so ubuzigada wena bengizigada mina namanje usasigada wena ngisazigada mina namanje kaze ngajabula so ke ngicela sivele nje sihlale phezulu kodaba ungitshele ukuthi lahlangana kuphi nomuntu othandana naye lo ongasa understand ukuthi sithini story sakhe njengamanje ukuhlangana kwami nomlisi enginaye manje empilweni sahlangana khona ezitolo la eMathekwini uMamoli okay
Mhlawumbe uyikhiphile usashaya umoya noma mhlawumbe khona izinto othunyiwe zona ekhaya uyozithenga wathi ukuthi uhlangana naye. Hhayi ngangizithunyelwe ekhaya nje futhi ngangingafuni ngisho ukufuna kwakuye kulokho kuthunywa. Okay. Kanti uzovela uhlangane nomuntu omthandayo. Hlangane noswahla. Insizwa. Ngiyakutshela nje. Mhlambe ngabe ukushiya ngeminyaka emingakanani ubhuti lo? Hayi usethe ukukhula. Okay. 5. 5 years? Yeah. Oh hayi akakushiyi kakhulu kodwa yena uyakushiya. Hayi So ke uthe hlangana nawe waba umuntu mhlambe oba nezithembiso eziningi noma nje wavele approacha kamnandi and wamamukela indlela afika ngayo kuwena wamukela lento ayicela ukuthi yenzeke phakathi kwenu bowu-2. Hayi yena uyinsizwa enolimi. Okay. Wangishela kahle kamnandi. Okay. Akangithembisanga okuningi. Wangithembisa nje ukuthi uzozama angithande ngendlela efanele ngithandwe ngayo. Okay, wase wamamukela. Ngamamukela-ke ngoba nami ngibonele. Imuphi lo nyaka lo sikhuluma ngawo? Kwaku-2019. 2019 asesisithi isikhathi. So ke baqala lapho kubudlelwane benu. Baqala kanjalo. Wakuphatha kanjani ke? So umqomile umuntu, usumnikeza uthando, naye kunikeza uthando. Isiyenzekile lento evele ekade ekubingelela yona uma ngabe kuthiwa ekubingelela. Awu bengiphethe kahle kakhulu. Ngabe ngiyanyaza mangithi khona abengakwenzi. Hayi ngabe ama-birthdays wakho abewakhumbula. Uyena oqala. Okay. Sedlula ngisho umndeni. Oh, okay. Khona lento eyenzekalayo ke. I-relationship ngokwazi kwami ngazi ukuthi abantu abawu2. Hayi umuntu oyedwa. Kodwa isikhathi samanje abantu besifazane bake babonise ngazi ukuthi i-relationship yomuntu oyedwa. Engazi ukuthi umlisa okufanele ehlezi efaka isandla ephokothweni akhiphe imali ajabulise umuntu wakhe esifazane. Kanti nathi sivumelekile nathi ukuthi mangabe khona lokho okuncane esinakho sikhiphe senzele bona. So ngabe nini kubudlelwane benu benino 50-50 noma beninokuthi uyena umlisa vele fanele angiprovide? Hayi mina ngokwazi kwami bengazi nje ukuthi u50-50. Okay. Nawe bowukwazi ukumenzela izinto ezinhle. Kodwa ubengafuni. Ubengafuni? Bethi kanti umsebenzi wakhe yena. All right. Uyamthanda ngempela lo muntu? Ngiyamthanda. Ngicela ukukubuza umbuzo and umbuzo engikubuza wona ngicela ungacabangi. Ngicela ngithi ngikubuza ubungiphendula. Okay. Inini birthday yakhe? Ngo-7 October. Oh, okay, siyabonga. At least usakhumbula. So ke nithandane kahle kwa right ekwenzela izinto ekujabulisa njengomuntu wakhe. Isikuphi inkinga manje? Why ushare lo sofa nami today? Uphoxwe yini othi okay angisa-understanding mina lento ekubeni i-relationship yethu iqala bengenzeki lento le angazi ukuthi kwenzakalani ingakho nginawe la namhlanje. Konke nje bekuhamba kahle kusukela siqala ukuthandana ehlangana nami ngamqoma sathandana nje kahle engiphethe kahle angiswele lutho angiconsi ngisho phansi. Indaba vele yena-ke umuntu nje ngisho owenza into ngeke umbone. Okay. Ngabizwa ngisho King Jinja umbeke lawo ifoni ngayilethe ngiqashe. Ayikho into elandelekayo lutho. How? Indaba iqala mangifica ama-email kwi-laptop yakhe. Oh, okay. Mangifica ama-emails ekushuthi ingakho bengenankinga nefoni nayo yonke leyo nto ngoba uyazi ukuthi imikhuba yakhe ilapha. Mangifica kwi-laptop ngifica ama-emails akhe nontombazane. Wangena wafunda. Angena ngifunda. Hawu ama-message. Ithini i-conversation lapha? Kwenzakalani? Bekumnandi ukuba nawe sithando sami. Boom. Hawu sigaxa. Into engekho ku-WhatsApp. Ayikho ku-WhatsApp akukho kwasithombe nentombazane nje lutho umena naye. Ngabe mhlambe i-password yefoni yakho bowunayo noma ubengayifakile kwasenhlobo? Ngiyayazi uyayazi yami. Okay. Hayi mangithi ku-laptop ama-message kushuthi bakhuluma khona ngawo lawo ma-email. Ngifica bekumnandi sithando sami ukuba nawe. Hawu Bengakaze ngibe nomuntu wenye irace nje. Ngeke ngithi race but siyabona njengoba samaZulu.
khona amaXhosa. Yes. Sizindle ezihlukene. So yena uthi akazazi abe nomunye umuntu okanjani? I think akayena umZulu. Mhlambe uyiXhosa noma umSuthu. Umsuthu. Inkulumo ibiyela libi kanjalo. Sure. Basho ukuthi hayi kufanele baphinde bahlangane uyakujabulela kuba naye. Nje kumnandi bayathandana le nsizwa ikhaliphile. Akukho lutho ku-WhatsApp, akukho lutho ku-Facebook. Nje Facebook, TikTok, Instagram. ingqondo iphile. Sure. So Uyayazi into ayenzayo. mhlambe ngabe nawe khona into emailele yona ugirl because i-email address ngiyazi ukuthi khona lapho. So ngabe mhlambe khona into emailele yona wambuza ukwenzakalani noma uvele wathula nje. Ngayithatha i-email ngathi mangithola ngayithatha i-email. Ngathi hayi othi ngiyikhulumele mina nontombazane ngimbuza ukuthi hawu endodeni yami Kwenzakalani? Wake wangiphendula yini intombazane angikazi noma wangiblocka wangidelete lutho nje. Ngilobe ngibhalile nje. Engayixaki. Ekubhaleni kwakho mhlambe ngabe ikhona into umlisa ayishilo kuwena ekhombisa ukuthi mhlambe njengoba ubhalile ugela uke washo kubhuti wabantu ukuthi shuthi uyakhuluma nami usisi. Hayi akasho lutho uthulela. Akazasho lutho nje ngimbhalela nje kuze kucishe kuphela isonto akazasho lutho akaze yashintsha indlela enza ngayo ukukhombisa ukuthi uyabona ukuthi ishuthi ngike ngambhalela phela lowo muntu wakhe wama-email lutho. Mhlambe uke wakhulumisana nomuntu wakho wamtshela ukuthi sengikubambile mfethu ama-emails wakho lapha khona into engiyitholile. Uthulile ne? Ngathula nje. Bengisathukile bengisashaqekile ukuthi hawu kushuthi mina ngiyisilimo esidumile. Bayazana bona emakhoneni ukuthi benza njani. Umndeni wakho uyamazi ubhuti wabantu? Uyamazi. Ufila kanjani ngaye? Bamthanda ngendlela bengiphethe ngayo bebengenankinga naye bebemthanda ubengakazi izinto ezibhedayo nazo zonke lezi zingilisela. Mhlambe mangase ugirl akubonisa ukuthi yes vele siyathandana nophesini wakho uzobusukwenza njani uyahlala ku relationship noma uyabadedela bathandana bona. Hayibo ngibadedela. One thing about umuntu onolaka ngiyamazi mekakwatile uvela aqala hleke. So njengoba uhleka wena manje ngiyazi ukuthi okay shuthi ukwatile ne kakhulu. Nginomedi njengamanje ngifisa ngisho. Okay. So njengoba usinikezile ke i-email address ka girl akakuphenduli nje wena but uthina usiphendulile because ke sam-emailela wasinikeza inamba yakhe samfonela simtholile so ukhona njengamanje njengoba samnikeza i-date yanamhlanje usekafika so ukhona. So angazi noma wena ukuthi ukulungele yini ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Ngikulungele kakhulu. Ngimbize. Ungambizi. Cela uvele silandelene. Alright babukeli lapha emakhaya siphinde sinamkele kahle kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke nangu usesijoyinile and siyathemba ukuthi imibuzo nemibuzo ezophuma uzokwazi ukuthi ayiphendule ngokweqiniso. So ke asike simuze ukuthi uzokwazi nositshela iqiniso. Sabona kunjani? Ngiyaphila Nkosi njani? Ngiyaphila nami. Waba sibonga? Kasikakayi. Sikakayi. Baba abantu basikakayi. Makebo Ngobe, Madiba. Oh, ivoice yakho nje sidala noma? Ichile. Oh, alright. Kade wenza Shiswa amadoda abantu. Hayi. Kade wenza? Hayi ukuthi nje besibenzisela lapha kule veki pheleyo. Oh, okay, kade matasa Yena into yazi. Uyamazi sisi? Ndimqhelile yena kancinci. Kuphi nendawo? Apho sihlala ngakhona kulokishi yethu ndimqhelile kancinci. Eduzane. Ewe. Oh, awukwazi ukukhuluma naye before. Ayazithethi. Oh, alright. So njengoba sicelile ukuthi usijoyine kulolu hlelo lolu, ingoba khona into ethize angayiqondi ngomuntu wakhe emuva nje. So ngiyacela ukuthi uma ngabe ukuthi uyakubuza imibuzo umphendule yona ngokweqiniso. Ngiyacela. Ngicela ukukhulumisana naye. Ya ntombazane. Uyaphila igama awusemncane. Yo, uyalakha igama bokubiza uba. Inami ngithi uthethe lithandayo. Eyami indoda kwenzakalani? Uyifunani? Balansisa utsho iphi indoda? Kushuthi maningi. What do you mean usho yiphi? Dino 560. Dine place. Dipisi.
ngibhizi umthetho lo wami. Ufuna ukuthatha kona lokho kugula ukufakele yami indoda izogulisa mina. Usazongiphendula umbuzo itsho eyiphi indoda. Wait, uyazi ukuthi le video lezobuka abantu abangakanani njengoba ubuza umbuzo othi usho yiphi indoda? Ihule. Uyayiveza. So ucomfortable ukuthi kwazi ukuthi uthanda umuntu oyimali. Ifeva uzazi namahloni. Abantu bazokwenzelana. Bazongenzela. Ngiyawubonga umbuzo wakho. So ngiyacela ke ukuthi ukwazi ukuthi umphendule if ekhulumisana naye. Abantu bazokubona ulunga. Lunga. Uyamazi Lunga? Lunga ewe ndiyamazi. Umazela kuphi? Ndithi ndibeke isitori sami naye. Yes. Okay. Ulunga siqhela umbona esikolweni nje. Lokho sithi chepa ngemoto yakhe esikolweni. Okay. Ngenye yezinsuku wandibiza. Ndiphethe amalophisa pha kumo. Andibiza Ulunga afike athi ucela inamba yami. Okay. Okay, ndimnike inamba yami ngabe Unike nawe ngoba unasimilo. Ndimnike inamba yami nyani ke athi bamba nali 1000 uthenge ice apha endleleni. Wow. Qonba ndiyambona kuze ngaliphi lo. Ndayithatha nami 30000 ndafika ndayokwenza inhloko. Ndabuya nje kanti ukwenza inhloko. Noma mama futhi waxoxa kuba ndibuye esikoleni ndokwenza inhloko ndithathe ephi imali. Ngazama ukuxoxa kumama ndaxoxa wakholwa. Qala kanjalo into yami noLunga oloke ngisendele emails esithi mandibone xa kuthini nami ndimbone. Uthi uWhatsApp wakho uphi? Because esikhathini samanje ayikho into esicommunicate ngayo ukudlula uWhatsApp noma uFacebook noma uTikTok. Social media sonke. Abantu abacishe babe ngangathi basebenzisa uWhatsApp kakhulu. So yindaba ethi kuwena uzoemailela meke ukuthi ufuna ukukhulumisana nawe. Ndiyambona ngenye insuku esasibona ngaba uchatile lo ngoba uyafake neringi. Oh, okay. Yabona ke mina okay njengoba echatile ngifuna ukumhlupha kakhulu because xa ndimhlupha kakhulu akazuyizisa. Oh, okay. So umxakazisi ngalutho. Bengamxakazisi ebesitsho ngoba ngasidibani sidibani njalo. Mhlawumbe nihlangane ngamuphi unyaka noLunga? 2023 ndifika apha. Okay, shoot last year. Yebo. And niyathandana. Ndibeke ngolihlobo. Uyi-ATM yakho. Exactly. And right ngalokho. Bonakala ukuthi uphume ezilalini. Uzele khona lokho. Andizuthi Phanda ngamadoda abantu. Mase ndithi ndiyachaza. Phanda ngamadoda abantu. Ndiyachaza nje. Uphanda ngamadoda abantu. Izilonge. Hayi ngeyami ngesisi. Sengiphathile nje ngayo ndithini ke? Qhubeka kuzobona. Okay. Ngifuna ukuthi uqhubeke. Abantu besilisa babe nokuthi ngizokunakekela financially and wena uzomnikeza ubuwena. So ngabe mhlambe lokho engikhuluma ngakho kuyiqiniso kangakanani? Ubekunakekela financially and wena bowumenza Yebo beninakekela financially. Yes. Isho ukuthi umvelela amathanga, ungachazi. Isho ukuthi umvelela amathanga. Nibe matasa. Uyamdayisela basically. Sho. Dayisela amadoda ashadile. Ufocus kuyena. Wezothanda. Ukhona. Uyazi ukuthi wena ubuye kwematasa noLunga. So kahle kahle uyisifebe, uzele ukuzofeba la. uLunga uye wakutshela ukuthi uno person wakhe. Wangixolela wavuma nawe silime efuna ukwenza silime iring ba uchatile. Wangixolela ke nami ke understand. Understand nomncane kangaka. Ufanini understand manje imali mos nike imali manje makunika imali kusho understand. Understand bathini kini. Ukugula ukusaba yenzile inhloko ngemali yakhe. Uzothi ngifuna ukuthi uqhubeke sithando sami. Yezwa. Nansi lokho yangashela ngotela yena. Uzongazi, awufisa ungazi. Angiyena waseyilalini mina. Uzophindela khona. Ngifuna ukuthi uqhubeke ngizwe ukuthi le ndaba yani iyaqhubeka noma ngiboni. Uzongazi. Uzokwenzani? Uyafuna ngikukhombise ukuthi ngizokwenzani? Angikhombise ngoku. Uyafuna ukukhombisa ukuthi ngizokwenzani? Uyafuna? Uzele kusukele khona le ilalini. Uhlulwe isikole uhamba uvulela amadoda abantu amathanga. Ukufunda ndiyafunda. Ufundani, ufunda amadoda abantu. Ufunda ukupetulela amadoda abantu. Ngifuna ukuqhubeka kukunika. Uzonika le mali anika yona. Ngifuna uzonika le mali anika yona. Ugcinile ngeke uphindwe inuku. Ugcinile. Hayi uyayikhipha imali. Ugcinile. Xa sibonana nje andithi 5k. Vele uyistam, uyazi ukuthi awuyazi. Uyazi ukuthi awuyazi uyistama. Ingakho ekhola ngemali. Uvume nawe. Uke wagcina nini ukuneza imali Lunga? Siphelile inyanga. Ukugcina ncibe bekuneza imali. Beku 10k ukuthi ngiyibone nami nezinto zasendlini.
Okungavamisile. And wena ukuphi 5? Okungavamisile. Ikhadi bengasalitholi kushuthi ingakho bengalitholi izona lezi zinto. Uhambe ngilethele unondindwa abasemakhaya. Ulunga usukuvezile ukuthi awumthandi. But uyimisele ukuthi kwenzekeni emva kokuba kade usuwazile ukuthi nangu-person wakhe. Dala ndandazi ba ukhona umuntu wakhe. Waqhubeka naye. Bengingenangxaki. Waqhubeka naye Bengingenangxaki. Waqhubeka naye Bengingenangxaki. Kuzokwenzakala kusuka la kuya phambili uzoqhubeka naye. Uyanyanyisa ntombazane. Ngikutshela. Sisi ngiyambona Ungachazi. Emkhulu vele uyafuna ngikhombise umkhulu anganani? Uyafuna ukubona? Ungangisanganisi mina ntombazane. Ungangisanganisi ngikutshele. Iyaphuma la. Akucaba. Uyaphuma la. Ulunga yena lo uzani text. Andizi uphela amandla nami. Uhlupheka ngaleyo ndlela. Xolela indoda yakho Uhlupheke ngaleyo ndlela. Ngeke iziphi kubona wena uyivezela ngithi niyazidayisa nini. Niyazidayisa nini. Uzele lokho ba abalithengi phela emakhaya bayakwazi. Angithi bayakwazi uship izithagethi yena kulunga. Izithagethi qhubeka kumthengisela uzobola ngani yami awusemncane yes ngizokubona sengiyakutshela ke ukuthi ngizokubolisa ngifuna uqhubeke 10 stress yabanda wena uzonya uzwe ngami kushuthi ngiyayihuqa sengizokubolisela khona ke lokho ukuthi ngihuqa ifridge ngifuna ukubona ukuthi amandla ami okulihuqa ngakanani angithi Ukushiya ngimi ngako ulunga 10 engamzala engakuzala bhanqe kabili futhi akakutshela nganani ukuthi unganani manje ubuyenza kanjani i-timetable yokubabona ulunga umphesini wakho ngala uzothini umuntu wami sifunda esikoleni suka emakhaya seyiqeqeshile okay umuntu wami yena immediately siphuma esikolo uthi gqi ibhasi ugibela ibhasi okay ahamba ekukwabo after ibhasi mhlawumbe after 10 minutes ithi gqi imoto ulunga ewe hamba ngemoto yakhe ewe ish uhlala nalo endlini hlala naye mawumbuza ulunga ukuthi yini eyenza ukuthi ningavakashela because ngine-show ukuthi avakashela endlini yakhe ngoba nakhona yena beniya kuphi ehotel sonke isikhathi benifuna ukubonana beyabhuka bayamazi phela ufunondindwa akayijwayele lezi nje siphinde sitambe emotweni hamba ngey'timela phela emakhaya jabuliswa ukona ukuthi unemoto angithi ingakho ezizomvulela amathanga ngoba usubonile ukuthi nangophesini wakho usezophinda uqhubeka ube naye ndiyamsizela yena qhubeka mamazi ngifuna ukuthi uqhubeke nje naye ubone ukuthi ngeke uzubole yini kwalo 560 wakho ngifuna kubone uzobola nana isethekwini la khona semakhaya ngakutshela ngani ngeTheku yakubona uyakwenza izimola futhi ungangisabisi ayinukise phela ngizona lento eyishow isifebe uyazi vele ukuthi ngeke ngize usezophinda uthandana naye khona usuwazi ukuthi khona ugelo okanje eyami le ndoda ngayitholela mina maningi amadoda eThekwini hayi yami kuwo wonke nje yakhona ohlwibe bebekhona abafana nawe wasukele yami ngoba nginjani ngalini ungizwile uzowenzani ndiyintoni kukhona enozokwenza uphinde igama mangikuphindela yini ozoyenza angithi ngizokuphindela manje silana nawe zinje ubhekile uzoyenzani siyadibana phandle Wangisabisi andikoyikisi ngaxela basadibana phandle hawu mali ngani uyayibona ukuthi mwana nguwe ozinikela itsheni embovana uyangibona ukuthi nginganani ozinikela itsheni embovana ngizolingqikela ke ngifuna ukulingqikela lize libe nalombovana usho okay ungibone kahle ukuthi ntombazane nithi ndiyakusiza ayibone le video le ngifuna ayibone abone ingiqhatha ngikuthini ngokuthi ukhuluma so naye ngimdala mina ukhuluma so naye uyini lo ulunga ngeke uzuxabana naye ngesimanga sokuthi ukhuluma naye uyakuyuza ke ngikutshela kona uxabana soxabana ngoba andithi usisunibiza ngoba vele kwenza isilimo ewe ungibiza akusho ndiyafika futhi naxhala ufike nangaphandle ixhala lingabi khona sona sami ngeke libekho mina into engifisa ukuyazi ukuthi usaziqhubeka naye ulunga ngiqhubeke naye ulunga buvele ungeke usisi ndiyambona buvele ungeke buvele ungeke sithando sami
Ngifuna ukuthi mase uzomdedela nomuntu wakhe. ngifuna ukuthi mase Ngizamyeka siphumile yena lapha ahambe ngaphandle nomuntu wakhe. ungikope owamvele baningi kabi bengithi ngifuna ungikope khona Beka uzongibona ukuthi uthi angeke usaqhubeka naye ngiyacela ukuthi uxolise-ke ngesimanga sokuthi uthe bewazi vele ukuthi ukhona. ungayixanga ngokuxolisa Ukuba ngoba uthi usazobola bewungazi kulungile bese sokuyekelela. dlala unonda chaza Okay, ndicela uxolo Akho. ngesehlo engisenzileyo. Usine kuwe, kanti pho? Lunga. Ndiyahleka. usine kani Hayi Nachman sana. hayi bo ubani inami phinda uhleke ngifuna ukuthi uphinde uhleke phinda uhleke onizoyibona into engizokwenza yona ngathi kukude phandle awufuni sizifike ufuna ngikugxobele khona la Ndithe sophuma phandle. ufuna ngikugxobele khona la Ngithe sophuma ngathi phandle. kukude phela ngibone ngathi nje ula nawe angazi ubalanga Ngicela liphi uxolo, Mos. ubalanga liphi uxole leyo nto le ungangitshela amasimba mina ngikutshela lalo xolo lakho linuka uthuvi Angeke liyanginyanyisa uyangiphalazisa Sinivumele ukuthi nihambe. amahloni awunawo ntombazane umncane similo sithini uyothi ushaya u20 uzobe unjani uvithi kuphelile Ngeke sinivumele ukuthi nihambe ndawonye njengamanje because asazi noma omunye wenu uphephile yini. So ngiyacela mnumzane uphume noyedwa. Ngingakufici phandle Uzizwa kanjani emva kokuba kade uvumile akaphilanga lutho? How do you feel? nginolaka le ntombazane ekhombisa ukungangihloniphi kusho ukuthi vele esihlambeni mina bayayazi bona into abayenzayo ubukiswa ngami So usazo emva kokuba kade unaye la usazokwazi ukukhulumisana noLunga umtshela ukuthi mfethu ngibuya kwishow ethize and ngamfonela ugeli bamfonela abaka Black Life wabuya sakhulumisana naye ubuso nobuso wangidelela so yena ngiko happy. yabo njengamanje angazi umbuzo wami nje ukuthi kusuke kuthini kuyena mesuka kulothando lwethu ebesinalo ahamba ayophinga ngaphandle amahloni athini ewazi ukuthi ungishiye endlini ungenza isilima uyahamba uyolala nezingane ezincane akacabanga nanokuthi ungibukisa nabantu uthi angithini mina ngiyahamba la ngaphandle abantu bangibuka isithutha Cause yazi umuntu wakho mayifihlele wena kuphela akusho ukuthi ufihlene nabantu basuke bebona ukuthi kwenzakalani bebonana ezikoleni silime mina ngithi but ngiyacela ukuthi wehlise umoya mase ufika kulunga ungamkwateli ungamkhulumisa futhi izinto eziningi kodwa fanele azi ukuthi kade ukulesho angaze azibonele yena. Angifisi ngisho ukumbona angazi angizazi nokuthi ngizizwa kanjani njengamanje ngalobudlelwane bethu Uzokwazi ukumxolela hambe isikhathi. angiboni Shuthi usufuna ukuhlala naye. empilweni yami akekho umuntu engimaziyo ngaphandle kwaLunga ngiyamthanda impela kuzoba nzima ukusuka kena kodwa kungifanele ngoba phela angihlonipha akangiboni angiveli wishi kusho ukuthi nje mayibona mina ubona isilima sesihlama ngasiyuza angibonise nengane isikole ngiyacela ukuthi ungafiki kuyena ngo-120 at least fika kuyena uzehlise uthi sengiyazi into so yena ungamdeleli ungamthuki ungakhulumisani naye kabi kodwa umenza nje ukuthi azi ukuthi usuyazi khona into enje phinde phezu kwento enje bese uyamcela ukuthi ngiyacela mhlawumbe usulahlekelwe uthando ebesilikhanda soba u2 ayikho enye indlela mhlawumbe yezinto ezinhle esingaze zenze ukuthi ukhumbule sisaqala sokuthandana mina nawe sibuyele lapho njengoba nje senze into esisikhathi singaka la kushutha kukho okwami naye nje kusho ukuthi uyakubona ukuthi hayi vela kukho seku 2024 manje bayiqala 23 lento yabo so sihlame mina kusho ukuthi yena kade aphuma kumina mina nje bengisilima but mawusamthanda ngiyacela ukuthi ube nesineke sokukhanda i-relationship yakho naye uLunga uyangithembisa ngizozama ngiyabonga mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazi ukuthi siphetha kanje njengamanje cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyangithanda kakhulu bye.